necessarily a lesson per se, but a devotion. Kungesiso nje isifundo kodwa-ke kuyi-devotion. To do that, we are going to start with a word of prayer. Ukwenza lokho-ke sizoqala ngomkhuleko. Can you please pray for us, Lindelo? Sizokhuleka. Nkulunkulu wethu, siyabonga uthando nomusa. Siyabonga iy'fundo esizitholile osukwini. Sicela Nkosi ukusebenzisana nawe sizokwenza i-devotion yokubhala iSabatha. Ngathi-ke Nkosi ungasipha ukuqonda, usikhulise Nkosi ngegama Jesu Kristu. Amen. Amen. Since from the morning we have been fed with real bread from heaven. Kusukela-ke ekuseni besilokho nje sifunzwa ngesinkwa sasezulwini. We have eaten, I don't know about others, but I think we have eaten and we are full, spiritually so. Sidlile angazi ngabanye kodwa-ke ngokukamoya sisulu. So to begin our study, we are going to read a parable that Christ once told. Ukuqala-ke isifundo sethu sizofunda umfanekiso uKristu ake wawusho. We find the parable in Mark chapter 4, verse 30 and verse 31. Lo mfanekiso siwuthola kuMark uchapter 4 ivesi u30 kuya ku-31. It's a parable of the mustard seed. We also find it in Matthew chapter 13, but we're going to focus on the one that is on Mark. Umfanekiso ke we wembewu. Mustard seed konje. Wembewu. Yes. So we are reading. Sizofunda. It says, and he said, whereunto shall we liken the kingdom of God? Or with what comparison shall we compare it? It is like a grain of mustard seed, which when it is sown in the earth is less than all the seeds that be in the fields. Or 32. But when it is sown, it groweth and becometh greater than all herbs, and shooteth out great branches, so that the fowls of the air may lodge under the shadow of it. Okay, sizofunda ngesiZulu. Wathi futhi, siyakufanisa nani umbuso kaNkulunkulu? Siyakuchaza ngamfanekiso muni na? 31 Njengenhlamvu yesinaphi ethi nca ihlanyelwe emhlabathini incinyane kunazo zonke izimbewu ezisemhlabeni. Kodwa nxa isihlanyelwe imila ibe nkulu kunazo zonke izilimo, ixhante amagatsha amakhulu ukuze izinyoni zezulu zakhele emthunzini wawo. Amen. Amen. When we look at that parable, uma ke sibheka lo mfanekiso, Christ had told other parables before this one. Kuneminye imifanekiso uChrist aseke ayisho phambilini. There is that one of a good person who plants a seed, a good seed. Kunalo omunye ke womuntu omuhle otshala imbewu. But when the servants were sleeping, and then came the thief and then planted the bad seed in the field. Ngalesikhathi ke lo ohlwanyelile eselele kwase kuya kufika omubi wazofaka ini imbewu embi ne? Yeah. Imbewu embi. And then in verse 29 of the same chapter, that parable ends by saying, when the fruit is brought forth immediately, he Putteth in the sickle, because the harvest is come. Kuvesi 29 ke usho ukuthi ke nxa sesivuthiwe isithelo afake masinyane isikela ngokuba ukuvuna sekufikile. So we know about the that they grow together, the wheat and tares of that field, since the thief came and planted the bad seed after the good one was planted. Siyazi ukuthi ke amakhoba nokhula kukhula ndawonye kuze kufike isikhathi sukela la lo mubi efaka khona imbewu embi kuze kuyofika isikhathi sesivuno. Yes. So this is a repeat and enlarge, but at the same time, Christ is giving different perspectives of the kingdom. Lokhu ke ukuphindwa nokungezwa, kodwa ke uKristu uveza elinye icala ngombuso wakhe. We know that we are living in the time of harvest. Siyazi ke ukuthi siphila esikhathini sesivuno. And we just have learned that the parable about wheat and tares is not about individuals but institutions. Sifundile ukuthi ke umfanekiso lo wokhula namakhobo awukho mayelana nomuntu ngamunye kodwa umayelana nesikhungo. So when we go to this parable of the mustard seed, we are also focusing on the institution. Uma ke siya kulo mfanekiso we what is mustard seed? Inhlamvu yesinaphu. Wenhlamvu yesinaphu. Sinaphu. Yesinaphu. Okay, ngicela ungiphindele ipoint lekade lisho. So when it comes to this parable of the mustard seed, uma sekuza kulo mfanekiso wenhlamvu yesinaphu, we are yesinaphu. also speaking in terms of institutions or an institution. Sikhuluma ke ngesikhungo. We are going to compare the two kingdoms, which are Sizoqhathanisa ke lembuso emibili okuyilena the kingdom of God and the kingdom of this world. Umbuso kaNkulunkulu nombuso walomhlaba. Or should I say kingdoms of this world? Nemibuso okanye ngithi ke nemibuso yakulomhlaba. We are going to read a quotation there from the book Christ Object Lessons by Ellen White. Sizofunda ke isicaphuno lapha kwi-Christ Object Lesson. It reads as thus. Ifundeka kanjani? Whereunto shall we liken the kingdom of God? Umbuso kaNkulunkulu singawufanisa nani? Sorry, I didn't give the page there so that those who can quickly find it can just find it. It's Christ Object Lessons, page 76, paragraph 2, to page 77, paragraph 2. Oliseke benganikezanga ipage ukuze nizokwazi ukufinyelela kulona kulabo abangakwazi ukufinyelela u-COL 76 paragraph 2 kuya ku-COL 77 paragraph 2. Yes, thank you. Whereunto shall we liken the kingdom of God, or with what comparison shall we compare it? Umbuso kaNkulunkulu singawufanisa nani, noma singawuqhathanisa nani? In the earthly governments, there was nothing that could serve for a similitude. Can you stop in the, oh, okay. Ezinhlelweni zokubusa zomhlaba kwakungekho lutho olungasetshenziswa njengomfanekiso. No civil society could afford them a symbol. Kwakungekho nhlangano yabantu engamnika uphawu olufanele. It is like a grain of a mustard seed, they said. Wathi unjengom unjengo unjengenhlamvu lwesinaphi, which when it is sown upon the earth, though it be less than all the seeds that are upon the earth, Okay. No. Thami, ngicela ugcine la kune full stop khona. Okay, i-comma, okay. No, full stop. Which, oh, okay, thank you. Which when it is sown upon the earth, though it be less than all the seeds that are upon the earth, yet when it is sown, groweth up and becometh greater than all the herbs, and putteth out great branches, so that the birds of heaven can lodge under the shadow thereof. Lapho lutshalwa emhlabeni, nakuba luncane kakhulu kunazo zonke izinhlamvu ezisemhlabeni, kodwa uma selutshaliwe luyakhula lube lukhulu kunazo zonke izitshalo, luveze amagatsha amakhulu kangangokuba izinyoni zezulu zingahlala ngaphansi kwesithunzi salo. So that is just the summary of that, the parable. Lesi-ke isifinqo salo mfanekiso. That the seed of this tree, it's the smallest of all the other seeds, but when it is planted and each tree grows up, it becomes the biggest of them all, or the greatest. Ukuthi-ke le mbewu le mbewu incane kakhulu kunawo wonke, kodwa xa ikhula ikhula ibe ngamagatsha amakhulu. And then you have the birds of heaven coming to lodge on this tree. Bese-ke kuba nezinyoni zezulu ezifika zihlale kuwona lawo magatsha. We would understand that this is not the first time that Christ is giving a parable of this nature. Uzoqonda ukuthi akulona akukhona okokuqala lapho uKristu enikeza umfanekiso onjengalona. Going to Daniel chapter 2, we find the stone that is cut from the mountain. Uma ke siya kuDaniel chapter 2 siyathola itshe eliqheshuliwe entabeni. That destroys the statue that Nebuchadnezzar saw in his dream, and this stone grows to fill the whole earth. Elihlakaza ke isitechu lesi uNebuchadnezzar asibona ephusheni lakhe. I didn't get the last part. And Not it exactly. grows, the stone grows to fill the whole earth. Oh, bese ke itshe liyakhula ligcwalise umhlaba. So it's just that Christ is using different materials but to express the same point. uKristu ke usebenzisa izindlela ezahlukene ukuthi ke achaze into eyodwa. Many a times Christ used the agricultural model. Kwesinye ke isikhathi uKristu usebenzisa ezolimo. The quotation continues. Isicaphuno ke siyaqhubeka. The germ in the seed grows by the unfolding of the life principle which God has implanted. Isithombo esisenhlanyelweni sikhula ngokwembuleka kwamandla okuphila uNkulunkulu awafaka kuso. Its development depends upon no human power. Okay. Ukukhula kwaso akuxhomekile emandleni omuntu. So it is with the kingdom of Christ. Kunjalo ke nangasembusweni kaKristu. It is a new creation. Kuwukudala okusha. Its principles of development are the opposite of those that rule the kingdoms of this world. Izimiso zawo zokukhula ziphikisana nalezo ezilawulwa imibuso yalomhlaba. Earthly governments prevail by physical force. They maintain their dominion by war. But the founder of the new kingdom is the Prince of Peace. Ohulumeni basemhlabeni babusa ngamandla enyama, bagcina ukubusa kwabo ngezimpi, kodwa umsunguli walombuso omusha uyiNkosi yokuthula. The Holy Spirit represents worldly kingdoms under the symbol of fierce beasts of prey, but Christ is the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Umoya ongcwele ufanisa imibuso yomhlaba nezilwane zasendle ezinolaka, kodwa uKristu uyiwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. John 1 verse 29. Yes, thank you. In their plan of government, there is no employment of brute force to compel the conscience. Ohlelweni lakhe lokubusa akukho ukusetshenziswa kwamandla anokhahlo ukuphoqa unembeza. The Jews looked for the kingdom of God to be established in the same way as the kingdoms of the world. AmaJuda ayelindele ukuthi umbuso kaNkulunkulu uzosungulwa ngendlela efanayo nemibuso yomhlaba. To promote righteousness, they resorted to external measures. Ukuze bakhuthaze ukulunga, babephendukela ezindleleni zangaphandle. They devised methods and plans. Babecabanga ngezindlela namasu. But Christ implants a principle. Kodwa uKristu ufaka isimiso. By implanting truth and righteousness, they counterworks error and sin. Ngokufaka iqiniso nokulunga, ulwa nephutha nesono. As Jesus spoke this parable, the mustard plant could be seen far and near, lifting itself above the grass and grain and waving its branches lightly in the air. Ngenkathi uJesu esho lo mfanekiso, isitshalo sesinaphi sasibonakala kude naseduze, siphakama ngaphezu kotshani nokusanhlamvu, futhi sigudluza amagatsha aso kancane emoyeni. Birds flitted from twig to twig and sang amid the leafy foliage. Izinyoni zazindiza zisuka kwelinye igatsha ziye kwelinye, zicula phakathi kwamahlamvu amaningi. Yet the seed from which sprang this giant plant was among the least of all seeds. Nokho, imbewu eyaveza lesi sitshalo esikhulu yayiphakathi kwembewu encane kunazo zonke. Yo. At first it sent up a tender shoot, but it was of strong vitality and grew and flourished until it reached its present great size. Ekuqaleni yakhipha ihlumela elithambile, kodwa yayinamandla okuphila, yakhula yachuma yaze yafinyelela osayizini wayo omkhulu wamanje. So the kingdom of Christ in its beginning seemed humble and insignificant. Ngakho-ke umbuso kaKristu ekuqaleni kwawo wawubonakala uthobekile futhi ungenalutho olukhulu. Compared with earthly kingdoms, it appeared to be the least of all. Uma uqhathaniswa nemibuso yasemhlabeni wawubonakala ungowaphansi kunayo yonke. By the rulers of this world, Christ's claim to be a king was ridiculed. Ababusi balelizwe babeyihlekisa indlela uKristu ayeziqamba ngayo njengenkosi. Yet in the mighty truths committed to their followers, the kingdom of the gospel possessed the divine life. Nokho eqinisweni elinamandla elaliphathisiwe abalandeli bakhe, umbuso wevangeli wawunokuphila okuvela kuNkulunkulu. And how rapid was its growth, how widespread its influence. Futhi kwakushesha kangakanani ukukhula kwawo, kwakubanzi kangakanani ukuthonya Sabalala. Kwawo, ukusabalala kwawo. When Christ spoke this parable, there were only a few Galilean peasants to represent the new kingdom. Ngalesikhathi-ke uKristu ekhuluma ngalo mfanekiso, kwakuyidlanzana labaseGalile kuphela ababemele lo mbuso omusha. Their poverty, the fewness of their numbers, were urged over and over again as a reason why men should not connect themselves with these simple-minded fishermen who followed Jesus. Ubumpofu babo kanye nokuba bambalwa nokubambalwa kwabo kwakusetshenziswa njalo njengesizathu sokuthi abantu bangazihlanganisi nalaba badobi abalula ababelandela uJesu. But the mustard seed was to grow and spread forth its branches throughout the world. Kodwa imbewu yesinaphi yayizokhula yandise amagatsha ayo emhlabeni wonke. When the earthly kingdoms whose glory then filled the hearts of men should perish, the kingdoms of Christ, the kingdom of Christ would remain a mighty and far-reaching power. Lapho imibuso yasemhlabeni inkazimulo yayo eyayigcwalise izinhliziyo zabantu ngaleso sikhathi isiphela, umbuso kaKristu wawuzohlala ukhona ube ngamandla amakhulu futhi afinyelela kude. We see that Ellen White here is doing a compare and contrast of these two kingdoms. Siyabona-ke ukuthi-ke Ellen White ubheka okufanayo nokungafanani kule mibuso emibili. So we are going to just pick up a few points from these two that we can manage to draw out. Sizocaphuna nje amaphuzu amabili kulokhu esibe sikubhekile. Looking at God's kingdom first, Sibheka umbuso kaNkulunkulu kuqala. We see that it spreads through the principle of love. Siyabona ukuthi ke uyasabalala ngama principle othando. Ngemigomo yothando. It uses the golden rule and now the added one, which is the platinum rule. Isebenzisa ke i-golden rule bese uba nalo osu-ediwe okuyi-platinum rule. We know that those are taken, are extracted from the 10 Commandments. Siyazi ukuthi ke lokho kuthathwe kwimiyalelo eyishumi. Which are all, which they all speak to the relationship between human and human. So amongst human beings. Ekhuluma ke ngobudlelwane phakathi komuntu nomuntu. Secondly, this kingdom has innate principles of life, liberty, and happiness within it. Okwesibili ke lo mbuso ufakelele imigomo yempilo. Can you repeat, please? Liberty and happiness within it. Inkululeko nenjabulo phakathi. So from its inception, we realize that these principles are there, though not fully developed. Si ngokugxila ke sibonile ukuthi ke lemigomo ikhona noma ke ingakhuliswanga noma inga ya ingakhuliswanga. So they are progressive in their nature. Okuwukuthi ke iyaqhube imigomo eqhubelekayo. They unfold little by little. Ilokho nje ivulekile kancane kancane. Until their full glory. Kuze kube ukukhazimula kwayo okuphelele. We understand that even in eternity, we'll still be learning about the principles of love, equality, freedom, and happiness. Siyaqonda ukuthi-ke nasexesheni elizayo sizolokho nje sifundile ngakho ngothando and what? Equality and sizobe sifunda ngothando nangokulingana nakho konke lokho okunye asekubalile. It is interesting that the verse that was quoted from that quotation is John chapter 1 verse 29. Kuyathathekisa ukuthi-ke ivesi ebeli elikhona kulesi sicaphuno uJohn u1 uvesi u29. If I can just add one on top of that one, one verse, Revelation 13, chapter 13, verse 11. Uma nje nginanezelela elinye ivesi kulokhu okuyisambulo 13 ivesi 11. Those verses, they both speak about a lamb. Lawo mavesi womabili ke akhuluma nge konje what is lamb? Iwundlu. Iwundlu, thank you. Which is a fitly symbol for the kingdom of God. Okuwuphawu lombuso kaNkulunkulu. It's a symbol from the old covenant, but I'm sure we understand by now what it means. Uphawu ke olususela kwisivumelwano esidala, ngiyathemba ukuthi ke siyaqonda lokhu ukuthi kusho ukuthini. Because it speaks about the sacrifices, Christ being a sacrifice and all that. Ngoba ke ikhuluma ngoKristu ewumhlatshelo nakho konke lokho okunye. The point I'm trying to make is that the kingdom of God is represented by a lamb, which is tender. Iphuzu ke nje engizama ukuliveza ukuthi ke umbuso kaNkulunkulu urepresentwa iwundlu, which is a gently tender and innocent. Enobunene futhi ke ethembekile. When you read Revelation chapter 13, it says there is a beast that comes out of the earth. Uma ke ufunda isambulo 13 ithi ke kunewundlu eliphuma emhlabeni, elivela emhlabeni. It's a lamb-like beast, but it has two horns. Iwundlu ke isilo esinjenge isilo esinjengewundlu kodwa sinezimpondo. Sinezimpondo ezimbili. Okay. Thank you. Thank you. So we understand now that that was America at the beginning of its rulership. Lokho ke siyaqonda ukuthi kwakuyiMelika ngalesikhathi ke iqala ukubusa. So when America began, it was innocent. It brought forth principles that Christ subscribed to. Ngalesikhathi ke iqala iMelika yayimnene ngoba yazi yaletha imithetho ehambisa uKristu ahambisanayo nayo, ehambisanayo noKristu, which we have already mentioned, which is life, liberty, and happiness, or pursuit of happiness. Esike ke sayidalula okuyimpilo ne nokunethezeka kanye nenjabulo. So among among the seven kingdoms, which are represented by fierce beasts, we have only this one that is represented by a lamb. Ngaphakathi ke kwalembuzo kwalembuso eyisikhombisa emelwe ilesi silo, Sinombuso nje owodwa omelwe ile ilembe, which is the ilemvu, sixth kingdom. Okuwumbuso wesithupha. So this is the lamb-like kingdom. Okuwumbuso ke ofana nemvu. Another element that we extract from this compare and contrast principle Okunye ke esingakuthola kulokuqhathanisa, kulokubheka okufanayo nokufanayo kwale migomo is that God's kingdom uses peace as its diplomatic tool. Ukuthi ke umbuso kaNkulunkulu ke usebenzisa ukuthula njengethuluzi lawo. It also employs no compulsion. Awufakeleli futhi ke i, what is compulsion? Impoqo. It starts small but enlarges throughout the whole world. Iqala ke inca uqala ke umncane kodwa ke bese uyakhula ugcwala umhlaba. Just like the mustard seed. Njengale njenge mustard seed. So is the stone that is cut out from the mountain. Okufanayo ke naleli tshe eliqheshulwe entabeni. It serves and protects its inhabitants or its citizens. Iyaseva futhi ke iyavikela abantu okanye ke isizwe. In other words, it is selfless. Okungamanye amazwi ukuthi ke i-selfless, I don't know, selfless. Isebenzela abanye. Ayicabangeli yona, ayizicabangeli. Yes, thank you. This kingdom is also eternal. Lo mbuso ke futhi umbuso waphakade. Lastly, it is good. Futhi ke okokugcina muhle. When we compare it with the earthly kingdoms, Uma ke siqhathanisa lo mbuso nombuso wasemhlabeni, the earthly kingdoms use external strength of troops and arms for conflict. Imibuso ke yasemhlabeni isebenzisa amandla nezikhali nenxushunxushu. Conspiracy theories is another mode of its warfare. Namanga ke kungenye indlela eyisebenzisayo. Force is its tool. Nempoqo kuyithuluzi layo. Subscribes to inequality, patriarchy, or could also be matriarchy still. I-patriarchy ne-matriarchy nokungalingani. It exists only temporary. Okuyinto ekhona for okwesikhashana. It uses the mixture of good and evil. It starts good and end up being bad. Isebenzisa ke inhlanganisela yokubi nokuhle, uqala umuhle bese ke uphela umumbi. Another element to it is that it molests and exposes its citizens to danger. Okunye ke ukuthi ke iyamolesta futhi ke ifake i-citizen, ifake abantu engozini. I think this is- Yahlukumeza. So it Yes, is selfish in its iyahlukumeza. Nature. Okay, sorry. Okuwukuthi ke umbuso ozicabangela wona. It's represented by brutal beasts. Umelwe ke izilo ezinobudlova. We can understand this about when we look at the these beasts that are used in Daniel chapter 7. Lokho-ke singakuqonda uma singabheka lesi silo lesi-ke esisetshenziswe kuDaniel uchapter 11. They have no mercy for their prey. Abanawo-ke umusa. They can tear them into pieces. Bangakwazi-ke ukubahlukanisa bebe izicucu. Having no sympathy at all. Abanalo nozwelo. They begin powerful but diminish in strength until their final collapse. Baqala-ke benamandla kuye ngokuya-ke amandla wabo aphele kuze kube kuyaphela ngabo. From the compare and contrast of these two kingdoms, Ekuqhathaniseni-ke kwale mibuso emibili, we can conclude that the kingdom of God stands gloriously without a rival. Singasho ukuthi-ke umbuso kaNkulunkulu uhlala ukhazimula. And it is to rule for eternity. Futhi-ke kuyiwona ozobusa ingunaphakade. We would do well to take heed to this kingdom. Sizo singe singenza kahle ukuthi-ke silalele okanye sihambisane nawo lo mbuso. Because it is a good kingdom. Ngoba-ke uwumbuso omuhle. We are talking about this movement. Sikhuluma-ke ngalolu hambo. However, if we go to the parable of the mustard seed, Kodwa-ke uma siya kulo mfanekiso we-mustard seed, we are told of the branches of the tree that has grown from this seed. Siyatshelwa-ke ngamagatsha alesi sihlahla akhulile esukela kule mbewu. That birds of the air come and find a refuge under the shadow of these branches. Ukuthi-ke izinyoni ze zom ze birds of the earth, izinyoni zomhlaba ziyeza zizothola ukuphumula kulesi sihlahla. So we know that actually God's kingdom extend its branches or its tentacles towards the whole world. Siyazi-ke ukuthi-ke umbuso kaNkulunkulu uyasabalala umhlaba wonke. It is not limited only to this movement. Awu akuwona nje owalolu walolu walolu hambo kuphela. We would remember an example of King Nebuchadnezzar. Singakhumbula umfanekiso wenkosi uNebuchadnezzar. That at the beginning of their kingdom, ukuthi ekuqaleni kombuso wabo, when it was good, ngalesikhathi usamuhle, all nations were fed by that kingdom and were protected by that kingdom. Wonke-ke amazwe ayebuswa futhi evikelwa ilombuso. Though Babylon ruled the world, but its rulership extended throughout the whole world. Noma-ke iBhabhiloni yayibusa umhlaba, kodwa-ke umbuso wabo wakwazi ukusabalala umhlaba wonke. We are talking about the world of that time. It might happen that the troops of Nebuchadnezzar never reached South Africa. Sikhuluma-ke ngemhlaba yangaleso sikhathi okungenzeka ukuthi-ke umbuso kaNebuchadnezzar awukaze ufike eNingizimu Afrika. But it was the kingdom that was ruling the whole world. Kodwa-ke kwakuwumbuso owawubusa umhlaba wonke. So this movement is very small compared to the population of the whole world. Lo lo lolu hambo ke lubuka lukuncane uma uqhathanisa ke nobuningi babantu emhlabeni. A fraction. Liyingxenye nje. But we understand from the parable that it is to grow and fill the whole earth. Siyaqonda-ke sukela kumfanekiso ukuthi-ke kwamele likhule ligcwale umhlaba wonke. We understand that it has grown. I think it was mentioned during the day that on one of the lessons that there are people out there who understand equality. Siyaqonda ukuthi-ke selikhulile vele uma sibheka ngokwesinye isifundo esake senziwa, siyaqonda ukuthi-ke kunabanye abawuqondayo lo mlayezo kodwa abangekho kulo mlayezo. So we maybe if we sometimes when we say this movement, maybe we mean in a broader sense because it is made up of many people who are also not movement, but the kingdom of God, who are also out there that we don't know of. Uma ke sikhuluma ngalombuso, sikhuluma ke ngabanye abantu ke abaningi abagcwele la ngaphandle abangekho ngaphakathi kulolu hambo. So we may be actually we may be already growing to fill the whole earth, or we have already grown to fill the whole earth. Okungenzeka ke ukuthi ke vele sesikhulile ukugcwalisa umhlaba noma ke sisakhula ukugcwalisa umhlaba. We thank the Lord for making us part of their kingdom. Siyambonga ke uYesu ngokusenza sibe ingxenye yalombuso wakhe. We are glad and joy fills our heart to be in it. Izinhliziyo zethu ke zigcwele intokozo ngokuba kulombuso. May we stand firm until we reach the new earth. Ngathi ke singama singanyakaziseki kuze kube ku ya until what? Until the new earth. Kuze kuyaba siya kumhlabeni omusha. Until Jesus comes in whatever shape or form they are going to come. Kuze kube ke uYesu uyabuya noma ngayiphi indlela azobe buya ngayo. Our devotion ends here, unless there are questions, additions, or comments. I-devotion yethu ke izophelela lana ngaphandle makukhona abangathanda ukungeza noma ke abanemibuzo. Would give this opportunity to that before we close. Sizovula ke leli thuba silivulele labo ngaphambi kokuba sivale. We are closing in the absence of questions, comments, concerns. We are closing. Sizovala ke uma ingekho imibuzo nokuphawula. Dear God, we thank you. We thank you for being with us up to this time. We would not have gotten here if it wasn't for your grace, for your love, for your care. Thou art faithful unto us. You have said in thy word that when we seek thee with all our might, you will be found of us, and you will show us things that we never knew. And we thank you so much. You have turned our minds upside down. Things that we thought we knew, you have crushed them. However, Lord, you have gathered us by your tender hand. Through the messages that you have given us, you have opened our eyes. We had eyes, but we could not see. We had ears, but we could not understand. But we thank you so much for your patience that you have borne with us until you brought us to a point where we could understand you and ourselves and others as well. We continue to learn in your school, and we thank you that you continue to guide us. And we plead that you may continue to be with us always until you come. We are entering a new week. We ask for your presence, your support, and your help on each and every one of us, for we need your grace. And we thank you so much. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Tina. Back to you.